We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngama-spams wamadoda. Sengikhathele ukuhamba ngilala. Ngikhulele komalume, ngikhuliswa ugogo nomalume kanye noma. Umndeni wakithi bowumkhulu nje impela ngoba nomalume nabo bebahlala nabafazi babo khona la. Bekubhuza nje izingane. Ubaba yena angimazi. Uma ngizwa kuthiwa umama waqoma indoda beyize ngomsebenzi wamakhontraki endaweni. Kanti uzokhulelwa mina. Kuthiwa le ndoda beyidabuka eLimpopo. Yahamba yabuyela kwelakubo yashiya umama eno-3 weeks ekhulelwe. Engingakwazi ke ukuthi wayeseyazi yini indaba yami noma cha. Nakhona umuntu engabe ngimbuza lowo mbuzo uma. Kodwa ngelishwa naye sowasishiya emhlabeni. Uma washona sengino-17 years yeminyaka. Ngafunda ngafika ka-grade 11. Ngebhadi angiwuphasanga. Kunokuthi ngibuyele esikoleni ngabona kungcono ngiyofuna umsebenzi. Ngoba isifiso sami kwakukuphuma kuleli khaya. Ngangingasithandi neze isimo bengiphila ngaphansi kwaso. Akumnandi ukuhlala ekhaya elikhulu ngoba nibaningi. So ngangibona nje ukuthi ngiyingane enganakiwe. Ikakhulukazi emva kokushona kukamama. Kwakunosisi owangasekhaya obekahlala eThekwini. Engamcela ukuthi angifunise umsebenzi. Ngenhlanhla lo sisi wangitholela umsebenzi wokuklina kule khampani bekasebenza kuyo. Kwathi nje ngelinye ilanga ngabona ipost kuFacebook yenyanga thizeni yaseSwazini. Le nyanga yayikhuluma ngokuthi inezithwalo ezingachithi gazi. Ngathi nje mangibona le post angichithanga isikhathi ngavele ngayisendela i-inbox. Saxoxa nalenyanga yangichazela kahle ukuthi kumele ngibe nemalini uma ngifuna isithwalo. Kanti futhi kumele ngize eSwazini. Ngamchazela ukuthi ngingazama ukuhlanganisa imali, kodwa inkinga yami anginayo ipassport. Wathi angikhululeke ngokungena eSwatini. Yena unabantu asebenzisana nabo abazokwazi ukungingenisa eBorder Gate. Nangempela ngazama ukuhlanganisa ngoba ngangisasebenza ngathatha i-loan enye ngayiboleka nje komunye usisi. Into eyayenza ukuthi ngiyithembe lenyanga ngangibona ubufakazi babantu abasizakele kuma-post wakhe. Noma bekungasibo ubufakazi bokuthwala kuphela. Nawabantu abasizakala begula. Lwafika ke usuku lokuthi ngihambe. Wangixhumanisa nabantu bakhe. Nangempela ngathi ngifika eBorder Gate ngathola bengilindile abafana bakhe. Bangithatha bayongeqisa
ecingweni. Lo cingo eseqa kulo lalingekho kude nase-border gate. Sathi nje masingena ngale eSwazini, amasotsha asibona. Labafana bavele babanika imali sahamba. Ngabona nje ukuthi lamasotsha ayabazi labafana, kanti futhi nalenyanga bayayazi. Laphana-ke kunezithwalo ezahlukahlukene. Kuya ngawe ukuthi ufuna nhloboni. Nami-ke ngafike ngakhetha esami isithwalo. Mina ngafuna isithwalo sokuheha amadoda anemali. Yiso engabona ukuthi asinabungozi. Kanti futhi asikho nzima ngoba vele nami ngiyintokazi nje eyakhiwe kahle. Nangempela lo baba angithathe ayongigezisa emfuleni, abuye angifuthise, angigcabe umzimba wonke, ngisho nakumomozi imbala. Aqede ahlanganise izinto zami engizohamba nazo. Ukwenza konke lokhu kwathatha 4 days. Ngabuya ngelesi-5 ilanga. Ngabuya ngendlela engangena ngayo. Imali engangiyiphethe yagcina isishoda ngoba phela mawufika lapha sowuchazelwa kahle nangezinto ekumele zithengwe, igcine isiphela imali. Kodwa lo baba ngendlela azithemba ngayo wathi nje khululeka, imali izongena, uzoyifaka leshodayo. Imigomo yesithwalo sami kwawukuthi ngilala namadoda anemali. Masiqeda nje ukulala kuzomela ngenze sure ukuthi ngithatha isidoda sakhe, ngizosifaka kule khamba anginike lona. Kangangokuba uma kuke kwenzeka ngalala nomuntu wasiflasha isidoda sakhe, bekuzomele ngiphinde ngithole omunye futhi ngalelo langa engizolala naye, ngizokwazi ukuthola leso sidoda sakhe. Ukuqala kwami ukuyenza lento, bengisahlala emjondolo wami. Bengihamba njalo ngiye kulezi ndawo ezingena abantu abanemali. Nangempela bengithi nje mangingena endaweni, angeke ngiphume ngihamba ngedwa. Kwesinye isikhathi beweze angibange amadoda. Kwandlula nje izinyangana ezimbalwa, ngathutha emjondolo, ngayohlala kulezi ndawo la kuhlala khona omntakabani. Yangena imali ngathenga nemoto. Angifuni ukuqamba amanga, isithwalo sami besingiphethe kahle. Ngoba nasekhaya sengakha isiphihli somuzi. Ngihlala endaweni ebizayo, nginezimoto. Kuthe nje ekuhambeni kwesikhathi ngabona ukuthi ngathi eThekwini sengaziwa kakhulu. Ngaqala manje ngatravela, ngaya koGoli, ngaya koCape Town. Phela lento yami ayifuni uphinde umuntu kayi-2. Umuntu nje kumele ulale naye kayi-1 undlule. Samaningi amadoda esengilale nawo. Osopolitiki, osaziwayo, osomabhizinisi. Ku-inbox wami nje waku-Instagram kuyaphithizela. Inkinga yami ke ila,
Sengikhathele ukuhamba ngilala nalamadoda. Sengiyenze isikhathi eside lento. Nami sengifuna ukuba nomndeni wami. Ngibe nezingane nami njengabo bonke abafazi. Phela lento yami ayifuni ukuthi ngibe sebudlelwaneni ngoba akumele ngilale nendoda eyodwa kabili. Nale mali enginayo angisayithokozeli. Kusizani ukuthi ube nemali eningi kodwa ube unomzungedwa. Phela mina ngiphila ngedwa ngoba nalabangani enginabo uyabona nje ukuthi ubungani bethu buhlanganiswe imali. Uma nje kungaphela le mali enginayo nabo bungaphela. Inyanga leya yangitshela kahle ukuthi uma ngisiyeka lesithwalo impilo yami izoba nzima kakhulu. Angikazi okwamanje ukuthi ngimephi ngesinqumo sami. Into engenze ukuthi ngibhale la ukuthi ngixwayise kakhulu lezi ngane ezincane ukuthi zingayihaleli impilo yaku-social media, ikakhulukazi i-Instagram, ngoba abazi izinto ezenzakalayo ebumnyameni. Kuningi abantu abakwenzayo ebumnyameni ngenxa yokufuna ukuphila impilo ephambili noma emnandi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike, ucommente, usubscribe. Please ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.